Sengithi bamba sengiyavala ekuseni, bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho. Incwadi kaLuke chapter 9 verse 16. Jesus took the five loaves and two fish, looked towards heaven and blessed them. Then, breaking the loaves into pieces, he kept giving the bread and the fish to the disciples so they could distribute to the people. Nansi indaba yami elele kuleli vesi kwingxenye ethi "Then he started breaking the loaves into pieces." Ngaphambi kokuba uJesu enze isimangaliso sokuthi anikeze amadoda awu 5000 izinkwa eziwu5 nofish ababili, kuthiwa wamukela izinkwa ezayiphethwe umfana wehamba nesixuku. Wathi mayeyimukela lezinkwa, wasiwabheka phezulu, wabonga. Mayiqeda ukubonga, and then he started to break the bread, wasihlephula isinkwa ukuze kwenzeke isimangaliso. Izinkwa eziwu5 zazingeke zikwazi ukuthi zondla amadoda awu 5000 ukuba uJesu akaqalanga wadlula kwi process of breaking. Now, before the miracle takes place, before the miracle unfolds, kwesinye isikhathi uNkulunkulu ujwayele ukusidlulisa through the process of breaking before we see the miracle. Ngaphambi kokuba izinkwa eziwu5 zondla amadoda awu 5000, kwaphoqeleka ukuthi izinkwa ziqale zihleshulwe. Kwakungathi uJesu uyaqeda ngezinkwa eziwu5 mayehlephula, kwakungathi uJesu ayikho into akayenza ngesikhathi esayihlephula. The process sometimes of being broken for a miracle, kubonakala sengathi ayikho into eyenzakalayo, kanti after the process of breaking there is a miracle that will follow. Kungenzeka namhlanje uyithole ukwi process of breaking, usabathe uyathandaza, izinto ezingenzeki. You are still going the process of being broken, but after the process kunesimangaliso esikhulu esizayo. Zaqale zahleshulwa izinkwa, kanti emveni kokuhleshulwa kwazo kukhona isimangaliso esizayo. Mhlambe namhlanje ekuseni you are still going the process of being broken, but you are broken for a miracle. Ngicela ukukuthembisa ukuthi the process oyizwayo, yes, it's uncomfortable, yes, it's painful, yes, it's frustrating, but it's for a good cause. You are being broken for a miracle. Lo mlilo odlula kuwona, it's not there to break you or to destroy you, but you are being refined for a greater miracle. Nezinkwa, ukuze zikwazi ukwenza isimangaliso, they had to be broken. Kodwa yikho into emnandi ukuthi ube broken in the hands of Jesus, ngoba if you are broken, kanti uba broken in his hands, ukwazi ukwenza isimangaliso ngawe. I understand ukuthi you are going through struggles at the moment. Lawo ma struggles, it's the process engemnandi, kodwa ama results ayo amnandi. Kwakubuhlungu bonakala izinkwa zihleshulwa, kanti ama results akho kuhleshulwa lokho azoba mahle. 2000 years later we are still talking about this miracle yokuhleshulwa kwezinkwa kwase kwanikezwa abantu abawu 5000 baphila. You might be going through the process of being broken, but rest assured, there is a miracle that is coming. Kunesimangaliso esizolandela after the process of being broken. You might be suffering at the moment, you might be going through frustrations and pains. It's just the process. Weeping may last only for a night, but joy is coming in the morning. It's just the process, and after the process khona isimangaliso esilandelayo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.